Ngithatha le thuba ngibingelela nonke egameni lenkosi uJesu. Ngithemba ukuthi niyaphila nonke bangcwele. Igama lami uSana Ngcobo, ngithanda uNkulunkulu. Siniseke ngithanda kakhulu Jehova. Sesongena ezwini. At this point namhlanje sizofunda amazwi ashiwo uJesu Kristu elesine. Sesosho amazwi akhe esine awasho elenge esiphambanweni. Before singene le ncwadi ngifuna ukusho ukuthi at this point uJesu Kristu inhlungu ezazisezikuye wake wangena ekulinyazweni uzokube kuze ukuthi uJesu Kristu wangasarecognizeki noma umbuka lapha esiphambanweni wangeke usambona yini ukuthi uJesu Kristu wayewuyena yini before ashawa. Ngibingelele igama lami uNamsilo kaDlamini bazalwane ngisindisiwe ngiyamthanda uJesu. Sofunda laphana kuMateyu chapter 27 uverse 46 ufunda kanje. Kepha ngehora lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli Eli lama sabachthani, okungukuthi Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Phinde futhi. Mateyu chapter 27 uverse 46 uthi, kepha ngehora lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli Eli elama sabachthani, okungukuthi Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Okutranslateeka kanje noma sikutranslateeka about the 9th hour Jesus cried with a loud voice saying, Eli Eli lama sabachthani, what is to say, my God, why hast thou forsaken me? Amen. So into okuqala kumele pay more attention kuyona la ukuthi uJesu Kristu ukuze afike esiphambanweni wakumele adlule to i-test. Mangabe ufunda izwi lenkosi you learn ukuthi for Abraham ukuze adeliver umnikelo wakumele adlule to the test. As Abraham uNkulunkulu wamcela ukuthi anikele ngendodana yakhe uIsaac. So shukuthi izwi lenkosi mangabe ufunda in that chapter lithi kwafika isikhathi lapho uNkulunkulu khona wayesezotesta uAbraham. Ushukuthi kahle kahle kwase kuyisikhathi sakhe sokuthi adlule to i-test. But udlula kwi-test kuyinkonzo ajwayele ukuyenza inkonzo yokunikela. Njengoba edlula kwi-test umuntu mangabe esone ngaleyo ndlela leyo umuntu it's compulsory ukuthi alethe imfuyo yakhe offering yakhe iminikelo yakhe ezoyishisa khona izoba iphunga ezulwini. Amen. So ingakho kwafika isikhathi se-temptation ka-Abraham. But uAbraham akufika isikhathi se-temptation yakhe yena usimfika at the moment lapho na ejwayele khona ukwenza inkonzo yakhe. But masifika lesi sikhathi uNkulunkulu useyamtshela ukuthi ufuna yena anikele ngendodana yakhe. Amen. But mangase uyifunde le ncwadi uyifundisise, ngifuna uyirane through incwadi lapha kuGenesis uyifundisise. Ubheke ukuthi uNkulunkulu wayikhuluma ethini. Now uverse 1 lithi kwafika isikhathi sokuthi uAbraham angene kwi-temptation. Shukuthi wasefika isikhathi sokuthi angene ekulingweni kwakhe. Mangabuza ulithi ukuthi uNkulunkulu wathi kuAbraham. But mangabe uqhubeka nale ncwadi usondela ngasekugcineni lapho khona uNkulunkulu khona ese-replace khona umnikelo waAbraham. Uyilalela into eyenzekele lapha ukuthi uzwa sekuthiwa kwazakala iphimbo lengilosi ikhuluma. Now angifuni ukuthi ngigxambukele to indaba engafanele ngigxambukele kuzona. But ngifuna ukureveal kuwena ukuthi uNkulunkulu wafika kuAbraham. Izwi lenkosi la-emphasize lithi uNkulunkulu wathi kuAbraham. But mangabe uqhubeka ufunda ngasekugcineni la khona umnikelo khona usushintshwa khona akusashiyo ukuthi uNkulunkulu wayesethi kuAbraham. So izwi lengilosi la bese lithi kuAbraham okusho ukuthi amazwi kaNkulunkulu awazange ashintshwe, but there had to be a messenger ezofihla ihlazo lento ezokwenzakala because uAbraham wasemela kubulala yakhe indodana. But isho ukuthi from generation yaleso sikhathi to i-generation inzalo kaAbraham iqhubeka amazwi kaNkulunkulu asamile athi uAbraham akanikele ngendodana. But ngicela uunderstand ukuthi lamazwi afike to which extent uJesu Kristu useyazalwa. Ukuzalwa kwakhe uJesu Kristu kuzofezwa amazwi uNkulunkulu awasho uAbraham kuGenesis. Ngikathi uJesu Kristu esezalwa amazwi namanje asamile, but uNkulunkulu usekhetha ukuthi athathe yakhe indodana. Sho ukuthi kahle kahle mangabe uNkulunkulu wayifika kuAbraham ethi Abraham nikela ngendodana yakho, he wasn't necessarily ukuthi uAbraham akanikele ngobani ngoIsaac. Wayetshela uAbraham ukuthi flesh ayinikelwe. Sho ukuthi mangabe ngithi flesh ayinikele wayithi Abraham when you hold in
you hold ama-rights to iflesh umuntu. Sho ukuthi mina umuntu namhlanje ngifuna wena umnikele, but inhliziyo ka-Abraham ngaphakathi asitshela lokho ezwini lenkosi bathi inhliziyo ka-Abraham ngaphakathi yayilangazelela ukuthi ifeze ifiso zikaNkulunkulu. But noma lento yayibuhlungu kangakanani at that position u-Abraham kumele abulale indodana yakhe, esezokwenza wamiswa wathiwa nawe umnikele uNkulunkulu sekunika wona manje. Kwaba khona iswap. From that day kusamila amazwi kaNkulunkulu ukuthi kumele kube khona iflesh ezonikelwa. But inkinga ikuphi isenhlizweni ukuthi ejuleni kwenhliziyo umuntu akathandanga ukunikela ngaye. Amen. Sho ukuthi from that day kuze kufike to this time uJesu Kristu uya acknowledge uNkulunkulu ukuthi umuntu has failed him many times, but sithi uNkulunkulu ongahluleki usekhetha ukuthi yena ayinikele ngendodana yakhe qaphela ezelwe yodwa. Mangabe uyilandela lawo mazwi lawo, they believe abantu ukuthi the meaning of ukuthi indodana yakhe ezelwe yodwa, that meant that uNkulunkulu had to give birth to uNkulunkulu. I'm saying ukuthi akekho umuntu owazalwa njengoJesu. Mangabe ulandela indaba yakhe yokuzalwa, even today there can never be a scientific explanation echaza ukuzalwa kwakhe. Shothi ukuzalwa kwakhe kuhlukanisiwe nehumanity. Indlela azalwa ngayo kwamele ukuthi uMaria angungomoya oyingcwele. Now ngicela futhi ulalele la. Umoya ugathi uMaria ekhulela uJesu, umoya oyingcwele had ukuthi umngungu uMaria. Ngekathi umngungu uMaria, that was a symbol kaNkulunkulu eletha full protection kuJesu Kristu. Now uJesu Kristu mangabe sesiphambanweni, you might ask ukuthi lo moya oyingcwele ubonakalaphi. Now landela ke ngekathi uJesu Kristu esevukile kufene ekhuluma nabafundi bakhe, usayabatshela abafundi bakhe ukuthi uyahamba, abafundi bakhe bakhala ukuthi bazomkhumbula. Uthi uJesu Kristu nginishiya nomoya oyingcwele. Akasho ukuthi ngimanje I'm calling ukuthi umoya oyingcwele wehluze la mangihamba mina umoya oyingcwele uzosala kuthi nginishiya nawo. Ukuthi already you possess umoya oyingcwele. Lalela ke ngekathi uJesu Kristu esesiphambanweni at this moment ufuna understand what was happening. Umoya oyingcwele was being transferred kuthina singabantu, ukuthi thina singabantu now we are worth ukuthi umoya oyingcwele usurround within us. Ukuthi at the moment lapho uMaria khona kuthiwa umoya oyingcwele wamsurroundile, umoya oyingcwele was surrounding her even within her as she was pure. Mangabe understand uJesu Kristu esekule position, usekwi position la khona sekuyisehlukaniso. Lalela ke lento ibalekile ngaphezulu yonke into esesikhulumile so far, ila khona sekuhlukaniswa khona at the moment kuyisiphambano. And ngizolibele ngisho futhi lento ukuthi isiphambano the cross ila khona kuhlukaniswa khona. At this moment ila khona uJesu Kristu was physically hlukanisa, he was physically crossing iflesh noNkulunkulu. Useyazwakala uJesu. Lalela uJesu Kristu kuhambo lwakhe shawe linyazo akwazakalanga ikhala ngaphambilini, noma izikhalazo zakhe zikhala zayingabhekile towards humanity, but ngekathi uJesu Kristu inhlungu ezizwa lezi inhlungu wayetransfer straight kuNkulunkulu. Ngobani ngisho lokho? Ngisho ngoba at all the time uJesu Kristu eshawa akazange ajike kumuntu athi ngicela ukungishaya, akazange wakhiphe lawo mazwi. At the time he received judgment akazange ajike labantu abemjudge ethi abangamjudge, but at this moment isehambile isikhathi uJesu Kristu useyazwakala ekhuluma ngezwi elikhulu uthi uNkulunkulu. Now ngicela uqaphele, number 1 into kumele sidile nayo ukuthi ngaleli hora leshakolunye ngekathi ibhalo lencwadi they chose ukuthi amagama ngithanda ukuyifunda futhi kodwa ngenxa isikhathi the time bekubhala lencwadi they use amagama uJesu Kristu ayiwasho exactly, and for a purpose ngicela uprefer to into my understander ukuthi do you find those moments or those videos where they just shoot ama video nje recording ingane ukuthi wow sithatha ama steps ayoqala ingane. Those moments are seen as special moments, as in those are records that are based on umuntu othize. uJesu Kristu akazwakalanga solokhe azalwa ekhala ngalolu hlobo. uJesu Kristu mangabe ngikuyisele emuva uyazwakala mangabe ekhuluma noNkulunkulu uthi baba, noma bethi noma sembuza ukuthi thandaza kanjani, uthi anathi baba wethu osezulwini. Lalela lithi anothi baba wethu osezulwini. uJesu Kristu was trying to tell us zonke lesikhathi ukuthi I am preparing you for a moment la khona nina senzobe ngikhuleka njengami. Lalela at the moment uDavid ethi baba wethu osezulwini, he was referring to baba wethu osezulwini at the basis of uNkulunkulu. But uJesu Kristu ngenkathi bembuza asozokhuleka kanjani, uthi nothi baba wethu osezulwini ngenxa yokuthi uthi mina mangikhuleka kuJesu Kristu ngithi baba wethu ngithi baba wami osezulwini, nina ngoba nginika ama rights ami ngizoba ne moment la khona senikhuleka lemkhuleko senithi baba wethu osezulwini on the basis of the fact that yini enzobe seniyindodana kaNkulunkulu. But uJesu Kristu ubonakala ngani ngoba esenza lesihlukanisa, useyakhala usethi uNkulunkulu. Now akazwakala uJesu Kristu selokaqala ukukhuleka athi uNkulunkulu. Ngicela understand ukuthi umuntu
umelo-ke wami wamemeza ukuthi uNkulunkulu. But uJesu Kristu at this moment uthi uNkulunkulu. It's such a way ukuthi bahluleke ngisho nalokuthi uma besebelibhala lelizwi behlukanise ilanguage ayikhuluma specifically. Siyazwa la ama-translation ukuthi iBhayibheli liyatranslate-wa. But bathi la mazwi awaqala abhale ngamazwi awasho ngqo because le nto iyi-phenomenon sifuna ukuyirekhoda. Bamrekhoda ethi uNkulunkulu uJesu Kristu. Sho ukuthi at this moment ngicela u-understand ukuthi ingane mayizalwa uyakhala. uJesu Kristu uyazwakala ekhala engazi ukuthi usasanda ukuzalwa because uJesu Kristu useyahlukana noNkulunkulu bakhe usengene kubeni umuntu. Can I repeat this? uJesu Kristu usekhala njengomuntu engakazakhali njengomuntu. All the time uJesu Kristu unakho lokhu ukuthi baba. Why? It's because indodana kaNkulunkulu indodana. But uJesu Kristu at this moment specifically inkalazo zakhe asekho on the basis of ukuthi useNkulunkulu. Usekhala njengomuntu. Usethi uNkulunkulu. Akasakhali njengami nawe before sikhala sithi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu useyehlekisa. Useyaphuma ekubeni nama-right okuba uNkulunkulu. Usethi noma ekhala khale njengomuntu. Why? Uyamuzwa esethi why have you forsaken me? Uthi ungishiyelani? Lo ungishiyelani urefer to ukuthi urefer to imoment engokuthatha ngikubeke kuyona njengamanje. uAdam noEva kade ngase-Eden bakhetha ukwenza njani? Bakhetha ukubona. Ngifuna siyidlule nje fast. Ngenkathi uAdam noEva bekhetha ukona engadini yase-Eden. uAdam noEva engadini yase-Eden there was this moment la khona uNkulunkulu khona ebanika igalekiso. Uthi niqalekisiwe. Akasho ukuthi ngiyaqalekisa, uthi niqalekisiwe. Wafunde futhi uphinde ufundisise lelozo. Ngenkathi ethi niqalekisiwe he's referring to the fact that the time the futhi belidla since it was a fruit of death. The time belidla they inherited in curse yabo. Ba inherita isiqalekiso. Usethi niqalekisiwe because ni accept isiqalekiso kunasho ukuthi abantu were responsible for isiqalekiso sethu. But abantu abaningi abathi noma bekhuluma bayithi ngathi uNkulunkulu wasiqalekisa. Why kusho njalo? Because uNkulunkulu wadala ngisho nale fruit. So obviously they always refer to ukuthi uyena owasiqalekisa. But if free will ithi thina salidla fruit willingly. Sho ukuthi isiqalekiso thina sayilethela sona. Noma uNkulunkulu uyena owasiqalekisa but isiqalekiso thina sasithatha sasimukela. Hayi ukuthi uNkulunkulu wamaphambi kwethu wasiqalekisa because siyamuzwa sethi niqalekisiwe. But mangabe uqhubeka uyilandela lento yahamba ifike to the moment la khona ethi khona uNkulunkulu khona abahambe uyabaxosha engadini yase-Eden. Engathi abaxosha engadini yase-Eden kubonakala ngani uNkulunkulu bani usevukwa yini isympathy, but the sympathy siphenduka i-empathy at the point of uJesu Kristu. Ngizongena kulokho. Usethi akabambathise noma iqabunga. Lokho kubambathisa kwabo kurefera kwini? Kurefera to i-mistake esenzayo as a humanity. Ukuthi at the moment uAdam noEva bephuma laphana they both had to sacrifice themselves ukuze bekhokhele impilo le asebeqeda ukuyilahla. But uNkulunkulu mangabe simbathisa lento asimbathisa ngayo uyasitshela ukuthi he's protecting us because we are still worth something again. Okusho ukuthini? Okusho ukuthi isakhona ithemba noma kusakhona ukholo okukhona uNkulunkulu akubekayo. He's telling us ukuthi ngelinye ilanga ikhona ingubo eniyimbathi ngunaphakade. Lo etsaba ingubo yemvu engimbasana but sikobe kuyingubo yemvu eyoba ngunaphakade. And we understand that demofundisi because kuyakhulunywa ukuthi uJesu Kristu igazi lakhe losigeza. Mangabe selenge siphambanweni igazi lakhe liyagxiza kuye. Mangabe selenge siphambanweni igazi lakhe liyawo emzimbeni. Why? It's because the gazi leliyana irefera to leli gazi sezoba i-coat yethu entsha. Now mangabe uJesu Kristu ephuma, mangabe uAdam noEva bephuma eGarden of Eden, at the moment bephuma ngicela u-understand i-position kaNkulunkulu emile eGarden of Eden. Ukuthi uNkulunkulu wadala iGarden of Eden ukuthi kube indawo ya-Adam noEva. But manje uAdam noEva sebeyahamba. Kodwa manje ngoba uAdam noEva sebehamba sesiyamuzwa uJesu Kristu ethi uNkulunkulu ushiyelani. Is referring to the fact that uAdam noEva kathi babehamba eGarden of Eden. Leza inama-footsteps ababehamba, leza inhlungu ababeyiletha uNkulunkulu. Inhlungu umuntu afanele ayizizwe at that moment. Sho ukuthi isiphambano noma sasimenta benyamakhanda. Isiphambano kahle kahle sasime eGarden of Eden. Because phakathi eGarden of Eden uJesu Kristu wayelenga khona ekhala ethi uNkulunkulu ngishiyelani. Ngathi ngiyambona uNkulunkulu uJesu Kristu ebuka uAdam noEva. Lalela ngitshela something ongayazi. Uthi uNkulunkulu ezwini lakhe mawufunda uthi uAdam noEva abantu bokuqala bawuyihlo nonyoko umuntu ophilayo. Mangabe uyilandela lento lena yayihlo nonyoko ukuthi ihamba kanjani. uJesu Kristu has referred to uNkulunkulu as ubaba wakhe. But at this moment la khona uJesu Kristu is inheriting ukuba umuntu. Usethi uNkulunkulu ngishiyelani. Referring to ama-footsteps ka-Adam noEva bephuma eGarden of Eden. But mina ngifuna ukureferenga ukuthi uNkulunkulu ku-Adam noEva usho i-phenomenon yababehamba bemshiya. Because ngenkathi behamba bemshiya uNkulunkulu kangenzeki lokho kamoya uNkulunkulu wayehamba eshiya bona because okwenzeka into okwenzeka nasemhlabeni. So ngenkathi uAdam noEva behamba at that moment benyathela behamba eGarden of Eden enyameni kwakwenzeka lokho. That's why iBhayibheli la-refer lokho ngoba kwakuyinto ayibonakala. But kamoya uNkulunkulu wayisuka kubantu
Now lekusuka kubantu uJesu Kristu siya to correct khona. Manga uJesu Kristu ongakazangone sonakazalwa ongaze inherit generation nama generation ezono bakusho ukuthi yena akazalwanga ubani umuntu wafanele ukuthi ukuzalwa kwakhe azalwe yedwa. Sekwenzakalani uJesu Kristu useyakhala usethi baba ngishayane, referring to the fact that inhlungu zomuntu eziphelele usayi-inherita. Usayikhala yena manje usethi baba ungishiyelani. Ngamanye amazwi abantu abemsurround babenga-understand ukuthi kade eshawa lo muntu phambi kwethu simbuka, lo muntu kade ekhala phambi kwethu simbuka, but akazange afike to this point. Ubuhlungu kangakanani ukuhlukana noNkulunkulu bangcwele, ukuthi uJesu Kristu ushayiwe wabethelwa wangakhala kubantu, but ubuhlungu bokuhlukana noNkulunkulu bumenza ukuthi ajike yena athi baba ungishiyelani, athi uNkulunkulu ngishiyelani. Ukuhlukana noNkulunkulu kubuhlungu ngaleyo ndlela ukuthi yena uJesu Kristu useyajika manje out of nowhere uyakhala. Warecord ukuthi wakhala, but namhlanje ngifuna ukukutshela ukuthi why wayikhala. Wayikhala because leza inhlungu kwaba inhlungu zami nawe usayithatha usezenze zakhe. Ngobani unamsile always referring to the fact that umuntu uhlezi referring to the fact that uNkulunkulu has always been away from his son. uJesu Kristu while he was inheriting the sono, i-transaction nazo zonke izono wayeseyibeholdile. So ukuthi for every single sin exist emhlabeni uJesu Kristu wayesenayo ngakuye. Yeah, that's why wayeseqala esekhala njengomuntu, because uyaduma uNkulunkulu akakwazi ukona. Ngoba umuntu uyakwazi ukona izono lezi uJesu Kristu aseyibeholdayo zomuntu ziyamenza ukuthi yena ayizwe lento yoba umuntu. Shothi manje usewumuntu ngokuphelele, usehlukanisile phakathi kwaNkulunkulu nomuntu. Ngamanye amazwi labo babemsurroundile babengasibona abantu, labo babesemsurroundile babeseba uJesu, babeseba uNkulunkulu, babeseba uJesu Kristu. uJesu Kristu wayesayibona. Ngobani? Ngoba inkathazo zabo yena oseyikhalayo. Shothi mangabethi anikwazi enikwenzayo is referring to the fact that nina nibulala nina niphilisa mina, ngoba mina ngizophila nani kini. Ngamanye amazwi leyo mistake nobethana ukuthi bazonqoba ngoJesu, ngoba uJesu Kristu abazange unqoba ngaye. Usenze njalo uJesu Kristu useyakhala uthi uNkulunkulu ngishilani. Usayathatha wonke ama-rights ethu to izono zethu, uyayithatha yena kube zakhe. Cela u-understand uthando kaNkulunkulu. uNkulunkulu usithanda sonke. Hleze sikusho lokho ezweni enkosi, namhlanje ngifuna u-understand ukuthi why uNkulunkulu esithanda kangaka. uNkulunkulu uthi wena noma ungagwaza noma ungadubula noma ungatshontsha noma ungenza siphi isono, but yena uyathatha. uJesu Kristu useyisigebengu sombulalo. Usathi uNkulunkulu, ngoba uyayizwa lento uNkulunkulu ukuthi ngeke asakwazi ukuhlala. Namhle ngangithanda sase-high school esathi kujele uNkulunkulu ngathi yambona enyani uJesu nesono, enyani yakhe indodana ngenxa yesono, enyani ethi ngeke sakwazi ukuyibehold, esezamina esezohaka mina nawe, ngoba mina nawe sesimsulwa ngenxa Jesu. uJesu Kristu wathatha yonke into waphenduka kwaba isibuko yabheka ngakuye. But namhlanje mina nawe sesikwazi ukuhamba ezulwini likaNkulunkulu, eparadise kaBaba. Sihamba sinyathela. Ngobani? Ngoba uNkulunkulu ngishilani. uJesu Kristu akasakwazi uku-accessa uNkulunkulu bakhe usesingile thina. That's why uJesu Kristu wayesebenza abafundi bakhe sebatshela ukuthi sengiyahamba, bona bekhala ethi nginishiya nani? Nginishiya nomoya oyingcwele. Because uyena wayekwazi uku-operate umoya oyingcwele, uyena wayekwazi ukuhila abantu, ebeka izandla ebantwini, uyena wayekwazi ukubabusisa abantu. But manje sekusona abantu abawu-12 kuphela abangakwenza lokho. Why kusona abantu abawu-12? Ngoba usesinikile amagunya akhe. Futhi uJesu Kristu babesebephenduka abantu abawu-12, including uJudas owavele wafa early. But kwase kusele ukuthi ivangeli lidistribute umhlaba wonke. Namhlanje nami sengiyakwazi ukukhuluma ngikumoya oyingcwele. Ngobani? Ngenxa leyanto eyenzeka. uNkulunkulu ngishilani. At this moment uJesu Kristu akasafani nami akasafani nalo Jesu Kristu ayena. Useyahasefanele manje before athola ama-rights akhe ahambe ehayidisa yolwela mina nawe, afike nakhona enqobe ngoba umdali wey'nsuku. Mayifika khona enqoba khona ufika namandla isimanga. La mandla wabonakalanga ukuthi aqhamukaphi. Remember ukuthi enkathi wayingene ebhabhadiswa laphana izwi lenkosi la-emphasize khona isandla samkhomba sathi le indodana yami. Ngenkathi kwenzeka leyo transaction isho ukuthi uNkulunkulu was referring to amandla kuyena. Ukinawo amandla ngiwaplantile laphaya. Mangabe sehla impande mangabe yehla-ke yehla ngomhlabathi, iyahamba iyahayidisa, iyafika khona iyosaphaza yonke imoya yobumnyama, ayisaphaza kuthiwa umhlaba kwaze waluzamazama. Kodwa sikangangeni lapho. Ngifuna urefere, ngifuna u-understand ukuthi uNkulunkulu ngishilani, ukuthi wamenza ngisho uJesu Kristu asuke from kuba uJesu Kristu waye-kind-hearted to uJesu Kristu owayenezono ey'ningi, wafika khona wanqoba kunjalo, ngoba uNkulunkulu unamandla unmeasurable power. Mangabe fika khona uyafika uyanqoba ufa. But before singene to that point, ngicela u-understand ukuthi the privilege yokuthi ube noJesu Kristu ikuwena. Now we are at a position where uNkulunkulu ngishilani. La khona thina sesisuka uJesu ngena thina.
khona uJesu Kristu esesisuka khona ngena thina. Shuthi masifika ezulwini siyibeka phambi kobuso kaNkulunkulu, khona lento eshwezweni lenkosi kuthiwa angimazi. Lento angimazi ngoba ithi okholwa nguye uzoba nokuphila okuphakade. Ngamanye amazwi, if ukholwa uJesu Kristu you inherit him. Mangabe ulandele uPaul uthi unyathela naye ezinyathelweni zakhe uzuyofika esiphambanweni. Mawulandela le tifa eseceleni kwakhe yasesiphambanweni naye. Mangabe isithi le tifa eseceleni kwakhe isimtshela ukuthi cela uba nawe eparadise, uthi uzoba nami eparadise. Why? Because usunyathele inyathelo kanye nami. Ngamanye amazwi wena ufana nomuntu okholwayo emhlabeni. Usethini uNkulunkulu usiyamnika lo itifa kama right. Bathi bangcwele sengiyiqeda nje. Cela uyiqeda ngamazwi ambalwa. Ukuthi we are given the right and responsibility ukuthi sibe kuNkulunkulu. But thina silabantu we fail sikule opposition. Why? Because khona abantu abasahamba indaba yokukholwa be antichrist. And I understand ukuthi abantu banemoya enama different origins. But mina namhlanje ngifuna ukunika assurance ukuthi ukukholwa kuyakufaka lesi siphambano ukwenza uJesu mase wena uyasuka. uJesu asale ekhaya ethi uNkulunkulu ngishiyelane. Why ukusho lokho? Ngicela futhi sengivala ngiqhubeke to the point ukuthi the time ethi uJesu Kristu uNkulunkulu ngishiyelane. Most of the time we always explain ukuthi uJesu Kristu uNkulunkulu, but ngicela understand ukuthi at the moment la khona uJesu Kristu ethole khona izono zakho, uNkulunkulu kwakumele asuke kuyena. So ngekathi uNkulunkulu esuka kuyena ngekathi ekhala ethi uNkulunkulu ngishiyelane, is because of la uNkulunkulu sesukayo kuyena. Ngekathi lo uNkulunkulu esuka ke kuye, ehamba esuka kuye uza ndabadla abamsawundini. Uza kwini uhamba umhlaba wonke. Ngisho ukuthi uJesu Kristu was actually the moment ethi uNkulunkulu ngishiyelane wayesegcwele umhlaba wonke. At that moment, because wafanele ahlukaniswe noNkulunkulu wayekuye. uNkulunkulu ayebuya hamba aze kusalele emuva, aze kunathela kusandiso, aze kuyibandla, aze kulela bandla, aze kumhlaba wonke, aze kubantwana, aze kuyiphara kwinkosi, aze izwe lonke. UJesu Kristu uyayibuka lento, usezwakala ekhala njengomuntu. Lalela umuntu mangabe ephucwa into uyakhala. So uyambona uNkulunkulu ephucwa kuye. Uzwakala esekhala sithi uNkulunkulu ngishiyelane, because useyaphucwa manje uNkulunkulu. Usezakala ekhala njengengane encane esasanda kuzalwa. Esethi uNkulunkulu ngishiyelane baze bareqoda ngisho amazwi akhe ngqo. So ke bekuyilokho esokusho nje namuhla. Sangithatha lethuba elingelelo gama lami uNamsilo kaDlamini bazalwane ngisindisiwe ngiyamthanda uJesu.